Kuyintokozo ukuthi silethele umfanekiso oqoqosho wamaphupho. Okwakho ongakwenza ukuthi usubscribe ulike bese unikela kwi-channel ube member futhi kwi-channel. Kanti ke ungaqinisekisa ukuthi inamba yami uma ungayena umlandeli wale channel uyiyekele ungayisebenzisi ngiyacela. Kanti futhi okunye ungakwenza ukuthi inamba uyisebenzise kuphela ngo-9 ekseni kuya ku-5 ntambama. Ungawuyisebenzisile inamba ku WhatsApp, ungayisebenzise inamba futhi kuma SMSs. Sibheka udaba olikaRosie Ngwenya 1865 ku-comment section uthi hi pastor, ngicela ukubuza ngabe ekuchazana uphuphe intuthwane ezibovu ezinkulu zingilume inyawo. Asilungise ispelling njengoba ekhuluma ngeintuthwane ezinkulu ezibovu ukhuluma ngamatsheketshe. Kunamatsheketshe amakhulu, amatsheketshe ngesiNgisi kunegama elibuye lisebenze kuwo elibizwa ngama-carpenter ants. Ila matsheketshe amakhulu. Intuthwane ama-ants nje normal zincane, behlezi zincane futhi. So number 1, uma uphupha la intuthwane kuwuphawu usithathe njengoluhluma iziqoqo ukudla, lusho ukuthi uzothola umvuzo omuhle futhi omkhulu ngokuyikhandla, ngokuzimisela nangokukhuthala emkhakheni wakho. Isaka 30 verse 25, intuthwane ziyisizwe esingenamandla kanti ke siyalungisa ukudla kwazo ehlobo. Isaka 6 verse 6, yani intuthwaneni ivela ndina ubone izindlela zayo uhlakaniphe. Number 2, kungenzeka futhi uphuphe intuthwane kube uphawu luhluma iziqoqo ukudla olungabe lusho ukuthi kumele usebenze ngokusikhandla futhi usebenzise sonke isikhathi sakho nje ukusaphila ukuze uzuze lokho okufisayo. Umshumayeli 9 verse 10, konke isandla sakho esikufumanayo ukwenza kwenze ngamandla akho, ngokuba ke akukho umsebenzi namcabango nakwazi nakuhlakaniphe endaweni yabafileyo lapho uyakhona. Number 3, kungabuye ukuthi ke uma uphupha intuthwane kube uphawu luhluma ziphithizela nje, uyibona lokuziphithizela iphithizela sisebenza ngoba lento isho ukuthi wena umuntu okhuthele futhi ozimiselayo kokwenzayo. uTimothy wesibili chapter 2 verse 15, khuthalela ukuba ke uziveze uthembekile kuNkulunkulu, isisebenzi singenamahloni esiqondisa kahle izwi leqiniso. Number 4, kungenzeka futhi uphuphe intuthwane kube uphawu luhluma zicasha, kusho ukuthi la masikhuluma ngokucasha suke zingena zonke emgodini ngoba lapho iyakuqayisa lento isho ukuthi ke kumele uqinise ezokuphepha ukuze uzovikeleka engozini ezayo kuwe. Isaka 22 verse 3, ohlakaniphileyo uyayibona ingozi acashe, kodwa ke abangenalwazi bayaphikelela bajeziswe. Number 5, kungabuye ukuthi ke uma uphupha intuthwane kube uphawu lubuma zikuhamba emzimbeni ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka kunento eyisichitho ekogadla ngayo wena, kunento eyizilwane othunyelwa ngayo wena. Number 4, number 6, empeleni uphupha intuthwane kungaba uphawu lubuma igcwele endleni yakho. Lokho kusho ukuthi ke kungenzeka umuntu ozungezwe abantu ababe noma ke ugadla ngezilwane futhi ungahlubhekana nesikhathi esibi seyinkathazo nenkinga ezizokukhungatha emndenini wakho. 7, uma uphupha ukuthi intuthwane uphawu lubuma zifile, lovamile lusho ukuthi kungenzeka uhlaselwe wena ubuvila noma ke uhlaselwe ukukhathala noma usuphonse ithawula emkhakheni wakho. Isaka 10 verse 4, isandla esinobudenge siveza ubumpofu kepha isandla sokukhuthala siyacebisa. Number 8, kungenzeka futhi uphuphe la intuthwane kube uphawu luhle kwesinye isikhathi uma zifile, osuke lusho ukunqotshwa kwezitha zakho, elisho ukuphelela kwamandla izitha zakho. Number 9, uma uphupha futhi intuthwane kuphawu lobumazi kuluma, lusho ukuthi uzungezwe abantu ababi abazokuthwalisa kanzima nabathakathi abakume kabi ngezigadlo. Number 9, impela. Number 10, uma uphupha intuthwane uphawu lobumazi kudlela ukudla kwakho. Lokho kusho ukuthi kunento engenzeka iyilumbe elibi elakhiwa abathakathi futhi elizoqoqa liququde ingcebo nemali yakho usalungena lutho. Futhi uma bekuloya ukuthi ube umuntu ongabi nengcebo, ungayibona lezi intuthwane ziqoqa lokudla kwakho zikudla, zigcwele ekudleni kwakho zikudla. Kusho ukuthi qaphela ke kunezilwane, kunamalumbo manje abathakathi azoququda ingcebo nemali kuwe usalumpofu. 11, uma uphupha futhi intuthwane kuwuphawu olubi uma ziphuma nokudla endlini yakho.
zishawula yini iphuma nokudla zongena emgodini. Lento isho inhlupheko engahle kubambe ezofika ngenxa yabantu abangalungile futhi abanomona ngempumelelo yakho. Siyabonga besibheke lapha intuthwane sokuqhubeka silibheka udaba lwamajekeje bantu kusiwele. Siyabonga, blessed. Kulela